Yini inkinga la kunini? Kungani nonke ningakhulumi namhlanje? Fanele sihambe masiqeda ukudla. Siyephi? Ngidinga ukukhuluma okuthize nawe. Ngakho-ke ngicela siphume siyophuza ikhofi. Baba, ngabe imhlangano yonke ngiyihlele mina? Cha. Bese ngivela ngamtshalela uVisho ukuthi akahlehlise umhlangano. Mase ngiqedile ngisase ofisini. Kaka, ngiyabuya manje. Lento bekuyinto okugcina bengifuna ukuyibona. Ulilo uyintombazane ekhohlakele nje nethakathayo. Kodwa uAJ uhlezi ngaso sonke isikhathi emnikeza uthando. Iyangicasula nje lento. Shada, yini le? Ha? Lakshmi, siyabonga. Ususitholile isikhathi sami kunini ngikulindile. Kungani ufuna ngithole? La usukhohlewe ngiyakubona. Akuyona into efana naleyo. Yini manje ne? Bona Cha Lakshmi, mina ngize lapha ngoba bengifuna ukufeza izifiso zakho. Kodwa manje usuhambela kude njengelanga lasebusinga. Yazi ukuthini? Sengiqala ukubona nje ungathi mina ngento ofuna ukuhlukanisa uAJ noLila ngithi. Nina senikhohliwe nje konke. Senikhohliwe iphupho lethu ukuthi liyini? Senikhohliwe yini vele? akulona iqiniso lelo shota. Nama ngifuna ukubona uAJ noLila bendawonye. Kodwa ngizokwenza njani? Emva konke lokho, mele ngicabanga ngoAJ nomndeni wakaJahagita. Yabona. Lakshmi, noSaraswati naye becabanga ngalomndeni noAJ njengawe. Kodwa ubonile ukuthi kwenzakaleni kuyena ngithi. Uqinisile lapho. Nami mele ngifunde ukuthile ngokwenzeke kuye. Sengiqala ukuzwa ngathi uDuka noAJ abayizwa inhlobo nje lento esizwayo thina. Angithi. Ngizocela ukuthi uvuke emaqandeni ubese useqenjini lami. Ngiyakutshela uSaraswati kumele eze kule qembu. Mina wena uSaraswati sizokwazi sihlukanisa uAJ noLila bese simfundise isifundo. Hayibo. Kanti ube ungakaye ofisini? Hey Kishore. Kade ngingazizwa kahle kulezi insuku yazi. Ngikhetha ungahambi. Kodwa ngamtshela kanjani umfowethu? uKishore ukuthi angikwazi ukuya endaweni lapho ungahlonishwa khona. Elani leli fayela? Oh, usho le fayila. Oh, hayi. Ngingakutshela. Wena noViraj nihlongoza ukuthi niqale ibhizinisi leni manje. Leli file likhuluma ngalokho. Hawu Kishore, uthole kanjani mfowethu ngempela? Sengilungile. Wena ngitshele nje ukuthi ngifaka yipi indawo, mina ngiyathembisa. Ngeke ngisho lutho ukuthi sihambe kanjani, ngizofunda amabhodi emgaqweni.
Ngizokutshela ukuthi wona athini. Lokho akubalekile. Ikhona indawo la ngikisa khona. Avuzoyithanda. Asambe. Sovele hlale nje la. Yebo, ngobani? Angeke ngihlale mina kule tafula. Ungilethela ngamaboma ngithi. Ngoba wazi ukuthi ngiyawasaba amanzi. Awume kancane yini kahle kahle lo isabayo. Loba mnyama noma lamanzi. Yazi kahle kahle bengazi ukuthi umuntu owasabaya amanzi. Bheka le ndawo yokudla iseqophelweni eliphezulu ingakho kulethela. Kodwa manje ukukhiphela konke ukudina kwakho kumina. Yazi yonke into ibihamba kahle sonke lesikhathi. Okokuqala nje uAJ ungilethe kule ndawo enhle ngokwakhe kodwa nakho sengivele ngamona umoya. Kulungile. Masihlaleke lana. Le ndawo le yinhle ngempela. Akufanele ibhoqelele ukujwayela. Angiyiphoqi. Ngiyayithanda ngempela. Wena zokhetha. Uyayithanda noma uyayisaba? Hayi uqobo lwakho nawe ngiyakusaba. Kodwa ukubuka wena kungcono kunokuthi ngibuka amanzi. Ngiyajabula ukwazi lokho. Sesixolisile ngakho konke esikwenzile. Ayisekho inkinga manje ezikhona phakathi kwethu. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.